Sanibonani bafowethu, umusa lokhulumayo. Ngibuyile futhi nenye video guys, ngizonitshengisa nje into ezokwenza ukuthi kube lula ukutrade kwakho. Into esimple nje namhlanje. Njalo uma ngabe uvula itrade, right? Uthi uma ngabe ungena la ubone u-instant execution lapha phezulu, right? Mhlawumbe wake wathinta ngephutha laphaya. Uma ngabe uthintile lapha kuvela u-buy limit owokuqala, kuvele u-sell limit owesibili, kuvele u-buy stop, kuvele u-sell stop. Yabo, mina ngizokufundisa ngalezi zinto lezi eziwu-4 ekuyizona ezibaluleke kakhulu, right? Eyokuqala nje uma ngabe sizokhuluma ngeyokuqala, buy limit. U-buy limit usebenzisa kephi? Omunye uzobuza. Uma ukuthi wena njalo imakethe uyifica esiphakathi nendawo like kwi-rally, ubuyibonile ukuthi izofika ijike laphaya kuleya resistance or izofika ijike lapha kuleya support, ama-psychological levels wakho lawo ozowa-understand-a futhi uma ukuthi uyawabuka ama-videos wethu, right? So, u-buy limit usebenzisa if i-market ibhaya, right? Like if i-market isela njalo. If isela i-market, uyayibona ukuthi iyehla but ayikafiki lapha kuleya level wena oyibonayo uzofika ijike khona. Ila ufike wena ufake khona-ke u-buy limit wakho. La izothi uma ngabe ifika khona i-market i-trigger-rishe u-buy limit wakho. Uma ngabe isibhaya wena ungene kwini? Ungene kwi-profit. Futhi uzowubona u-buy limit wakho uzoshintsha ube ubani? Ube u-buy automatically. Yabo. So, ngiyacabanga ukuthi siyezwana lapho kule nto zaku-buy limit. Bese siyabuya siye kubani? Ku-sell limit. U-sell limit ucishe ufaneke nobani? No-buy limit. Uyafana kahle kahle kuphela ukuthi sekuphendukezelwe kubani? Ku-sell limit. Uma uthi uyayibona i-market iyabhaya, right? And uyabona ukuthi uma ngabe ifika laphaya kuleya support, kuleya resistance njalo, izofika i-market yenze njani? Ijike, right? Wena ufaka-ke lapho-ke kule nto u-sell limit wakho. Uma ngabe ifika ithinta nje i-trigger-rishe i-trade yakho, uzophenduka ube u-sell same time ule nto u-sell limit wakho. Mese wena wenza njani? Ungena kwi-profit uma kuwukuthi i-market izona nto ziyasela ngampela. And enye into-ke omunye mhlawumbe azozibuza yona ukuthi uma ukuthi ngiyikhohliwe le nto ngizokwenza kanjani ukuthi njengoba ngiyifakile ngoba phela ngeke ivele i-trigger-rishe same time, yabo? Ngizokwenza kanjani-ke ukuthi uma kuwukuthi ngiyifakile ngingathi ngiyafika imali yami isibhlowile uma kuwukuthi iqhubekile. La kubona u-sell limit no-buy limit uyakwazi ukufaka ini? Ile nto, i-stop loss sakho. Stop loss. Uphinde ukwazi futhi ukufaka i-TP, which is take profit. Yabo. Lezi zinto uyakwazi ukuthi uzifake. So, kusebenziseke lokhu. Le i-advantage emnandi kabi ngoba uyazi ukuthi okay, uma u-analyze kahle, yabo. Yabo mina ngeke ngiqambe amanga. Sonke, almost 90% of ama-traders are good when it comes to i-analyzing. Umuntu la ezo-analyze khona i-market. Ba-good kakhulu. Into enzima iyodwa, i-entry. Uma ngithi entry, ila ozongena khona. Uyayibona okay, ifikile la, yajika la emarket. Wena uzongena kuphi? Izojika, uzongena kuphi-ke wena? I-entry yakho njengoba yenze ule ntuza nje la, u-head and shoulders la, umncane uma uthi uyabona. Yabo. I-entry yakho-ke leyo wena ozongena kuyona. So, lokhu kuyakusiza ukuthi i-entry yakho ibe perfect. Yabo. Lana nje ungenza the maximum profit with minimum effort. Yabo. Awubanga nesikhathi eside ulokhu lo nto usubhizi u-analyze. Yabo. Wena nje like ulokhu ubhizi uyibhekile i-market uthi ayifika. Uvele nje wena wenza njani? Wathola le nto wa-analyze waqeda wabese wafaka buy limit noma wafaka u-sell limit, right? U-buy stop-ke manje sesiya kubani? Ku-buy stop wakho,
right? U-Buystop wona usebenzisa kanjani? Okay, imakethe uyifica phakathi nendawo, right? Iyabhaya, isiphakathi nendawo oyigejile wangawusebenzisa u-buy limit wakho kade isela noma wangawusebenzisa u-sell limit wakho kade ibhaya, right? U-Buystop wakho usebenzisa kephi? Okay, ma ukuthi kade isela wangawusebenzisa wena ubani? U-buy limit wakho. Isiphakathi uyifica wena isiphakathi nendawo, wenza njani-ke? Ubheka enye i-level noma i-resistance, cause i-resistance right masibhaya. La izothi uma ngabe ifika emakethe khona i-retrace. Uma ngathi i-retrace izophinda emuva kancane mase iyaqhubeka inyuke. Uma ukuthi iyabhaya, iqhubeka ibhaya. Wena ubheka leyo ndawo-ke. Uma ulentuzile uyibone ilentuza level yakho, singayibiza ngama-psychological levels. Abanye abawaziyo ama-videos wethu bazoku-understand-a futhi lokho. So, uma kuwukuthi ividiyo yakho yokuqala le, ungavele nje uqhubeke nayo le video. Istophe, uqale phansi, uhambe uyowabukela wonke ama-videos wethu lawa amadala. Khona uzokwazi ukuthi ufunde kahle. Ile ntoza i-trading kumele ukuthi uyifunde, like uyafunda everyday. So, kumele uyazi lenye information khona uzokwazi ukuthi uqhubeke ufake lenye information entsha evelayo. Angithi uyabo? So, kuleyo level-ke leyo noma leyo resistance wena ufaka abani? U-Buystop wakho ngoba uyazi ukuthi izokwenza njani? Izoqhubeka. Uma kuyadlula nje kulo Buystop kube into ekanje, right? Ngilinganisele kahle. Kube into ekanje ethi, right? Mase iphindela khona la kule resistance ibe senze njani? I-break njengoba ubona nje kanje. So, wena uma ungabe uwufake la u-buy limit wakho, uma kuyafika imakhethi iyadlula njengoba kudlulile nje kanje, right? Wena ungena kweni? Kwe-profit. So, into nje easy ebonakalayo engisazonitshengisa futhi yona kwi-chart, right? So, usebenza kanjalo u-buy limit wakho. Uma ulento u-Buystop wakho, uma kuwukuthi wena ugeje ukufaka u-buy limit, usangakwazi ukusebenzisa u-Buystop wakho uma ngabe imakhethi uyifica phakathi nendawo. Lokho-ke mina ngike ngingaku-recommend, akuyona into engiyithandayo noma into engiyigqugquzelayo ngenxa zokuthi imakhethi uma ngabe usuyifica phakathi nendawo inokuthi nje ivele retrace after wena ufakile i-trade yakho uyabhaya, ubone mhlawumbe ufake i-instant execution le lapha ekuqaleni ekuyiyona evele eyi-default. Uma ufake yona buy vele nje imakhathi i-retrace ijike ishone ezansi ikublowe before iqhubeke ibhaye, yabo. So, kuke kungabi accurate when it comes to Buystop. So, ngathi ngingaba umuntu o-experienced kwi-trading futhi ose-professional, angithi yabo, oseyazi like oseneminyaka e-trade, yabo, eseyazi i-behavior ye-market ukuthi yenza kanjani, yabo. Khona nalabantu laba abanye abasuke besebenzisa i-sentimental cause ziwu-3 iy'ndlela zoku-trade-a, i-technical, i-fundamental then kube i-sentimental. So, laba abasuke besebenzisa i-sentimental isuke ehamba nangemicabango yabo bonke abanye abantu aba-trade-ayo kwimakhethi, yabo. So, abheke khona-ke lapho ukuthi okay, uma kuwukuthi la bantu la imakhethi ime kanje bazokwenza ukuthi majority of abantu. So, imakhethi umsebenzi wayo nokuthi i-catch-e abantu. So, wena uma ungabe ubambile lokho usuyakwazi ukuthi ube on the winning side. So, sidlule lapho, excuse me, sidlule lapho siye kubani? Ku-sell stop, right? U-sell stop wona-ke uthola kephi? Uma wukuthi ugeje u-sell limit futhi nakhona uyabona ukuthi kuleya support market izofike i-break-e iqhubeke isale, wena ufaka abani-ke lapho? U-sell stop wakho. Uma kuyashaya nje u-sell stop wakho uzophenduka usele yehle iqhubeke wena ungene kweni? Kwi-profit, right? So, ngiyacabanga ukuthi i-lesson yethu ileyo for namhlanje. So, into engizoyenza ngizonitshengisa nje kwi-charts, kwi-chart i-demo le engiyenzele for the purpose of le video le. So, ngizocela nje ukuthi siye kwi-GBP USD,
asifule i-chart ye-GBP USD ukuze mhlambe sikwazi ukuthi siyibambe lento, siyibambe kahle nginenzele zonke lezi zinto lezi. Okay, imarket iyasela right? Sengisibo. Okay. Imarket yenza njani? Iyasela. Ngifuna nje kube yinto short and sweet, right? Short nje ezokwazi ukuthi isheshe yenze njani? Isilungisele thina. Okay. So uyabona lapha, okay, khona i-resistance la ezansi. Imarket yenza njani? Iyasela. Wena ubona ukuthi mhlambe izojika kephi? La kule level, right? Ya 1.13712, 1.13712. So uzofaka bani wena? Buy limit wakho. Buy limit wakho 1 3 bani lwa? Se 1 3 bani? Se 1 1.13712. 1.13. Hayi wena sekule ntuza nje enzani lento masilibazise. Okay, siyashintsha buy limit 1.13712. Nangu value place angithi uyabo sinawo la u-stop loss, siphinde sibe nawo u-take profit. Uyakwazi futhi ukuthi ubafake mase ushintsha nani ne-lot size lapha phezulu, which will be minimum lot 0.01 place. Nangiya usukhona nangiya laphaya. Isimple lento guys, isimple lento nangiya laphaya. So placeekile. So i-market mayithinta lapha izofika i-triggerishe. Mayiqhubeka ibhaya singene kwi-profit. Kuzoba ubuy mayi-triggerishe. Alright. Ake silentuze-ke manje u-sell limit, right? I-market siyayibona ukuthi kade inyuka and la izofika ijike. Sisakule point lela. Sakule point siyabona ukuthi okay i-market is somewhere la and siyabona ukuthi izoqhubeka iyojika kephi laphaya. So thina into esizoyenza ukufaka u-sell limit wethu la 1.14882, 1.14882. Sifaka u-sell limit wethu 1.482 place. Sesiplaceile angithi uyabo? Into esimple le guys, into esimple. Uma ngabe futhi ufuna ukuthi uyi-delete, it's easy. Into easy futhi esimple. Right? Okay. So faka bani manje? Buy limit, okay? Siyayibona market isuka from lapha. Isuka from la. Iyanyuka. Ijika futhi iya-retrace. Iya-retrace, right? Izala. Wena ufuna ukufaka
ubuy limit wakho la uma ukuthi kade si-retracer right, ufuna ukufaka ubuy limit wakho somewhere lapha ngoba iyehlile yeza la ezansi ifuna ukunyuka, ihlile yeza la manje izonyuka. Simple lento. Uyahamba futhi upresse lapha function yakho leya, uthola i-point yakho ya-buy limit wakho right, ya-buy stop njalo, ya-buy stop wakho 1.13 723 1.13 723 siya ku-buy stop 723 siku-buy stop right. U-buy stop wethu-ke unfortunately ngeke uze uvele manje sikwazi ukuplacer ngenxa yokuthi la ikhona imakhethe isidlulile vele la thina sifuna ukuthi siwufake khona. So nginitshengise hlambe ngento ezokwazi ukuthi iyenze sense. Let's say njengoba izo-bounce-a lapha kuleya point yethu le 1.13712 sibona ukuthi thina izonyuka right, izonyuka ifike idlule la kule point 1.15718 1.15718 718 njengoba uyibona ukuthi okay lapha kuleya point iyavuma ngenxa ye-position ekuyona njengamanje sesiyawuplacer ubuy stop wethu, okusho ukuthi imakhethe uma inyuka ifike idlula la thina singena kweni kwi-profit right. Simple, simple and straightforward. Nalana-ke futhi sifuna ukufaka bani u-sell limit ukuthi uma kuwukuthi iyafika la izoqhubeka mhlambe ize somewhere la kule resistance lela, kule support njalo lela right. So thina sifuna ukuthi sifakeni, sifuna ukuthi sifake u-sell stop wethu la right 1.13 452 sell stop wethu nje ubone sithi place iyavuma, then uplace sell stop wethu, then uyabona uma ukuthi imakhethi iyehla iya-triggerisha lapha izophenduka kube useli lapha, phenduka kube useli order mase iyehla ingene kwi-profit right. That's it, injalo nje bafowethu ayijiki, injalo ayijiki bafowethu. So ngizocela ukuthi mfowethu uma ukuthi le video uyithandile u-like, u-subscribe mase u-turn on i-notification bell ukwazi ukuthi uma ukuthi siya-upload enye ividiyo uphinde wena usheshe ukuthi uyithole ividiyo right. So yeah, that's it for le video. For i-disclaimer yethu, this is not a financial advice, but this video is made for educational purposes. I'm not your financial advisor, so I'm not reliable for wena ukuthi uluze imali. So yeah, that's it guys. Bye bye.